Ngilethwe enkantolo uNxumalo. Ngize la namhlanje enkantolo ngizomangalela uBra Steve. Ungiletha ngoba ebhorekile, ebhora umsebenzi efuna iWi-Fi. Abanye abathule enkantolo. Hayi mfana omdala. All right. Nalazi udaba. My lady, case number 82822. Umkhonzeni Mtsheleni wakaNxumalo. Kanye nomnumzane uSteve wakaSokhela. Baleki. Umangali akatshela inkantolo amagama akhe aphelele. Kosenkantolo mina ngumtsheleni Mkhonzeni Nxumalo kodwa abangaziyo ke bangibiza ngesibhubesane saphubesa amadoda ngohlamvu ilanga. Ngicela leli ID book kuphela. Ngiyaxolisa Nkosenkantolo. Ngumtsheleni Mkhonzeni Nxumalo. Umangalelwa atshela inkantolo amagama akhe aphelele. Inkosi enkantolo egama uBra Steve. Ilona igama elisepasini lakho lelo. ID book yakho nje ibhala ukuthi Bra Steve. uSteven Sokhela. Ngabe size ngani enkantolo? Nkosenkantolo mina ngiqhamuka le intabeni zaselenge ngiphuze engarikuni. Ngahamba ngizungeza nje Nkosenkantolo ngifuna amatoho eThekwini. Ngase ngihlangana noBra Steve lo. Ngamtshela ngathi uBra Steve bengicela ngisize ngomsebenzi ukuthi ngibe umantshingelani. uBra Steve wathi yonke into isisizakele mase ngifike kuye alisekho usizi ngingabisakhala. Wathi ngifike kahle kuye ngaphandle kokubhalela uZolo uzoyisiza inkinga zami. Kosenkantolo ngamchazela uBra Steve ngathi into engiqeqeshelwe yona njengoba ungibona ngiyisecurity mina. uBra Steve wathi uzonginika umsebenzi wobsecurity. Wathi unemoshari inkosi enkantolo. Mangabe ngifika emoshari ngithi ngiyagada. Kephi? Unemoshari kwalibi. Imoshari ke yila ogcinwa khona abantu esebethule. Njengoba ngishilo ngathi ngwakaNxumalo mina. Thina kaNxumalo sihlangane nezidumbu inkosi enkantolo. uBra Steve lo. Mina ngathi mangifuna umsebenzi wokugada ukuthi ngibe yisecurity. uBra Steve ungiwashisa idumbu. Inkosi enkantolo umsebenzi engiwenzayo ngiyazi ukuthi ngixakekile. Kodwa umsebenzi engiwenzayo owokugada. Angisagadi manje. Sengenza imisebenzi emibili. Owokuqala ngiwasha idumbu. Owesibili ngiba umantshingelani.